Nkosi ngenelela Nkosi uyinkosi. Awehlulwa ilusi. Ngenelela Nkosi uyinkosi yamakhosi awuhlulwa ilusi. Ngifika lapho abo akabambeki kunaloku uvela ngene more phakathi olwandle. So kunzima ukuthi ngiyombamba. I prefer going to pray olwandle because it gets me where I want to get way faster. And I'm able to connect spiritually. If kune pain ekhona, it's when ngiba deeper emkhulekweni.